Iminenhle kwabenkosi ngiyabingelela. Ngicela futhi ngomusa kaNkulunkulu wasekuphakameni ningiphe ithuba lokuthi ke ngiphinde ngifundise ngalobu buNazaretha. UbuNazaretha ke njengoba ngihlale ngisho buyinto engcwele kaNkulunkulu, buyigugu likaNkulunkulu. Afisayo ukuthi umuntu oyibiza ngomntwana wakhe athathe isifungo sobuNazaretha. Lapha-ke e-Afrika ubuNazaretha bavuselelwa uShembe. Wafika uShembe lapha eNatali ngo-1910 ezoqala ivangeli lobuNazaretha, noma ngesikhathi efika wayengazi ukuthi uzoshumayela ivangeli lobuNazaretha, kodwa wayazi ukuthi uNkulunkulu umthumile uzomsebenzisa ukuba afundise abantwana bakhe uNkulunkulu ngendlela yokukhonza uNkulunkulu eyiyo. Ngithe-ke ingqikithi enkulu noma inhloso enkulu yami ukufundisa, hhayi ukushumayela. Ukufundisa ngobuNazaretha, ukufundisa ngoShembe, ukufundisa ngebandla lamaNazaretha njengalokhu lafundiswa uShembe. I-target group-ke noma abantu engibabone ngibahlosile abantu abafisa ukwazi ngobuNazaretha, ikakhulukazi laba bantu abasha abasafisa nokulangazelela ukwenza nama-research naba ne-access kulezi zinto zobuxhakaxhaka esezaba khona, ukuze bakwazi ukuthi bathole okuyiqiniso ngobuNazaretha. UbuNazaretha budungiwe, budungwe izitha zikaNkulunkulu. Kuningi ukukhuluma okukhona okungeyilo iqiniso ngobuNazaretha. Ileyo-ke i-target group yami. Namhlanje bengifuna ukufundisa noma ukuchaza noma ukwazisa ngesimo noma ngalombango ubuholi okhona ebandleni lamaNazaretha kuze kube manje. Ukuthi ngoba ibandla lamaNazaretha lasungulwa umqalo wendlela eyedwa, laphinde laholwa inkosi ilanga iyodwa, kwabuye kwenzekani? Ngiyazi ukuthi kunama-snippets engeke ngiwathinta kokudlule, kodwa kulokhu ngifisa nje ukuchaza nje ingonyuluka ngokusuka kwalokhu ukuthi kugcine sekunoShembe abaningi. Abonke abaklema ukuthi babaholi bebandla elilodwa okuyi-Nazareth Baptist Church. Ibandla lamaNazaretha, Nazareth Baptist Church, likholelwa emholini oyedwa njengalokhu kwakuwumqalo wendlela kwaba yilanga. Likholelwa ekutheni umholi wamaNazaretha emunye ababaningi. Ukuthi kule nqwabe khona abangeyibo abaholi, bese kuba khona oyedwa ongumholi. Azikho-ke izinto engizoyiphawula ukuthi ongumholi ubonakala ngani, ngoba kunemqulu ebhaliwe eshoyo ukuthi umholi waleli bandla umuntu onjani. Akho imangaliso esatshelwa zona ukuthi siyombona ngoba enza imangaliso ey'njani, ngoba imangaliso ngike ngakuchaza ngakuqala ukuthi imangaliso ekaNkulunkulu ayeyinike uShembe umqalo wendlela ukuthi ngazo akhombise ukuthi lokhu azokufundisa ukwemukeleka kuNkulunkulu. Wafundisa-ke waqeda, abantu bamkholwa. Emva kwalokho-ke akukho izimangaliso esingathi sethembele kuzo, ngoba sesiyawazi umthetho kaNkulunkulu ukuthi uma ufuna ukukhonza uNkulunkulu kufanele umkhonze kanje,
uma ngabe-ke usufuna ukucela kuNkulunkulu emva kokuthi usumkhonza ngendlela yakhe, kufanele ucele kanjani. So khumbula ukuthi khona ivesi lapha ngithi kuMateyu 6 ngithi uvesi 33 or 30 lapho nje okuthiwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu, konke okunye kuyolandela. Okusho ukuthi kuqala kufuneka ufune intando kaNkulunkulu, bese kuthi wonke ama-benefits entando okugcina intando kaNkulunkulu ayolandela emva kwalokho. Akuqali ngama-benefits bese kugcina ngokwenza intando kaNkulunkulu. Angibuyele-ke esihlokweni sami engifuna ukukhuluma ngaso namhlanje. So khumbula ukuthi ngeke ngasho ukuthi uBombela esuka eNtabazwe ezosungula lobuNazaretha. Khona iy'nsizwa, ngizothi zinsizwa ey'ntathu ezambuza ukuthi usuvumile ukuhamba lolu hambo na? Wathi yebo sengivumile. Bathi-ke lalela-ke la uyakhona sobe sihamba nawe njengoba sibathathu nje. Uyothi wakha sibe sibhidliza. Lokho kusho ukuthi uShembe esuka eNtabazwe wayesene-rivalry, kushuthi wayesenembangi okuyilezi iy'nsizwa ey'ntathu. Walishumayela-ke uShembe ivangeli, wahlukumezeka ngendlela ayehlukumezwa ngayo umbuso owukhona namakholwa obuKristu ayekhona ey'mishini engavumelani nevangeli alishumayelayo. Kodwa ngoNkulunkulu nalezi mangaliso uNkulunkulu ayemnikeza zona ukuthi akhombise ngazo ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu, wanqoba. Ngizophuthuma. Wanqoba uShembe. Uthe mesehamba emhlabeni uShembe washiya indodana yakhe ukuthi iyona ezosala ihola ibandla kula madodana amathathu. Ngeke ngasho-ke ukuthi wenza incwadi noma iwili ahambe engayisayinanga, wahamba emhlabeni engakayisayini, ne-trust phakathi. Abelokhuzana bebethi testamentary trust, okusho ukuthi trust eyosebenza uma engabe engasekho umnikazi walowo msebenzi. Washiya-ke ethe-ke ibandla liyophathwa i-trust, kodwa kuleyo trust kuyoba nama-trustees, wawabala. Kuleyo ma-trustees kuyoba khona umholi wawo owaba inkosi ilanga, iphinde futhi ibe umholi webandla. Shuthi izoba usihlalo wama-trustees, iphinde ibe umholi webandla. Ngeke ngachaza-ke futhi ukuthi kwathi mangabe sekwenzeka lokho, emva kokube sebesayinile abantwana bakhe, sebevumelene abantwana bakhe ubabamkhulu ukuthi lokhu abeshiye kushilo engakusayinanga akwenzeke njengoba kunjalo. Kuvumelana abantwana bakhe babafana laba bawu-3. Kwaba ubaba uStanela okuyena owayemdala kunabo, kwayinkosi ilanga okwakuyiyona eyayiphakathi, kwaba inyanga yezulu okuyiyona eyayingeyesithathu. Kulabantwana baBombela abathathu bahamba baya kummeli bayovumelana ukuthi cha siyavuma lokho kusho ubaba akusakwenzeke. Base beyasayina-ke emantshini yaseVerulam, kwase kubizwa-ke ngokuthi i-Protocol 291, okuwukuthi isivumelwano sabo, protocol isho isivumelwano, isivumelwano sabo sokuthi lokhu okusho uyise akwenzeke. Leyo protocol yabizwa ngokuthi Protocol 291. June, July 1935 benza leyo nto. Kuthe maseqala inkosi ilanga uhola ibandla, ngeke ngachaza futhi ukuthi yabe si-challenge-wa abafundisi ababekhona kulama trustees. Njengoba ama-trustees kwakukhona inkosi ilanga nenyanga yezulu, kwase kuba nabefundisi ababekhethiwe nabo ukuthi babe ama-trustees ebandla. Base beyi-challenge ukuthi cha,
njengoba nabo beyama-trustees, okusho ukuthi-ke bazoba involved noma bazoba neqhaza abalidlalayo ekuphathweni kwey'mali zebandla. Base bebekela inkosi ilanga njengomuntu owayesemntwana esemncane ngaleso sikhathi, wayeneminyaka ama-30. Kwabantu abadala laba bekhona ubamkhulu esungula ibandla. Bathi-ke wena-ke mfana-ke okwakho ukushumayela thina sophatha iminikelo. Bavumelana-ke abantwana belanga ukuthi babhombela ukuthi akukwazi ukwenzeka lokho ebandleni likababa. Bahamba-ke bayoyiguqula i-Protocol 291. Bakhipha bonke ama-trustees including inyanga yezulu. Ase kuba i-trustee eyodwa okuye osesihlalweni. Osho ukuthi umholi webandla uyena ozoba i-sole trustee. Kwase kuthiwa-ke leyo Protocol 293. Ukuthi yona protocol iyagcina-ke isilawula-ke ukuphathwa kwebandla. Kuleyo protocol 293 kune-clause 8 ethi oqala ama-clause angaphambi kwalokho kune-clause ethi umholi uyokhetha isigungu, advisory council, executive committee and advisory council. Iyokhethwa umholi. Ilona-ke lelo committee eliyobhekelela i-succession noma liyobhekelela ukuthi uma kuhamba umholi ubani olandelayo. Okusho ukuthi ngamafuphi nje lelo committee ikomiti elizolawula ukuphathwa kwebandla in the absence of umholi noma in the incapacitation of umholi. Umholi uma engakwazi ukwenza umsebenzi wakhe, lelo committee liyongenelela lilungisa lokho. Kuyavela-ke ukuthi inkosi ilanga ayizange likhethe lelo committee. Ayizange likhethe lelo committee. Yabe isihola nje ibandla kwaze kuba kufika isikhathi sokuthi iyahamba emhlabeni. Ithe mayihamba emhlabeni ngo-1976 ngiyaphuthuma. Kwase kuba kuqala ukuba kwase kuba nokuthi akukho inkosi ilanga eshiye kubhalile njengalokhu i-Protocol 293 isho ithi umholi oyo-recommenda umholi ozolandela bese kuthi ikomiti li-actione noma lenze leyo recommendation isebenze. Leli committee le-advisory council. Kwatholakala ukuthi-ke inkosi ilanga ihambe ingabhalanga muntu. Akho muntu ehambe imrecommendile and leli committee le-executive and advisory council alikho. Okusho ukuthi nje in literal terms lisho ukuthi shuthi ibandla lifile alisenda mholi. Uma ingekho advisory council nohambile ashiye ngashongo lutho, okusho ukuthi about leadership akho lutho. Kunjengokuthi ibandla lifile. Kodwa-ke ngoba kunabantu okufanele balisikelele ibandla, kwabe sekuhlangana umndeni nabefundisi. Angazi noma namakhosi aye-involved in, kodwa agcina sekune-involvement nje amakhosi athile. Kodwa asinabo ubufakazi bokuthi nawo aye ingxenye yalokhu ukukhuluma. La kwavunyelwana khona ukuthi njengoba ibekwa inkosi ngomhla ka-2 January 1977, ibandla ake lisale libanjwe inyanga yezulu noma ngithi umfwabo omncane kulaba abathathu engibabalile ngithi benze protocol. Akalibambe ibandla kuze kube kucaca ukuthi akukho yini umfwabo noma inkosi ebihola ibandla ashiye kushilo. Ebese-ke mhlampe-ke kuthathelwa lapho. Yalihola-ke inkosi inyanga yezulu ibandla. Kuthe isalihola ibandla kwase kuba khona abantu phakathi kwebandla abanenkolelo yokuthi uma kuhamba indoda
kulandela indodana yayo. Indodana yayo kufanele ihlale esihlalweni, hhayi umfowabo. Uma indoda ihamba kade iyinkosi, esihlalweni kuye kuhlale indodana yayo. Shilo-ke ukuthi inkosi iLanga yayinamadodana amaningi and futhi ngesikhathi ihamba emhlabeni ayesekhulile. Kwakunendodana endala esakhula siyazi nje yenkosi iLanga, igama layo kwakuthiwa uNkanyezi. uNkanyezi kwakwaziwa nje yena nkosana yeLanga. Bese kuba nabaningi-ke abafowabo ngoba yayiganwe kakhulu, yayinabafowabo abaningi. Abantu abaningi basekuphakameni babazi ukuthi njengoba kuhamba ubaba inkosi, okusho ukuthi uNkanyezi uzothatha isihlalo njengomholi webandla njengoba eyinkosana. Kodwa naye ngokwemqulu yebandla kwakufanele kube ubhaliwe uyise ukuze abe umholi, ngoba akiyo into yesintu. Akuhambi ngokwesintu kodwa kuhamba ngokomthetho webandla ukuthi umholi kufanele akhethwe ngokusemthethweni osesihlalweni ogunyaziwe ukuthi ahole. So-ke kwabakhona-ke abantu abakholelwa ukuthi njengoba kuhambe inkosi iLanga kufanele kuthathe indodana yayo. Kwathi uma ngabe kucaca ukuthi akuqhamuki lutho olubhaliweyo, laba bantu babe sebevumbuka bathi kufanele inyanga yezulu igudluke esihlalweni njengoba bekuthiwa ibambile, izobamba kuze kube kucaca indaba ye-leadership, bese kungena indodana yayo. Kuleyo group yayikholelwa ukuthi kufanele kungena indodana yeLanga, nayo leyo group yabahlukana phakathi. Kwaba khona abakholelwa ukuthi kufanele kube inkosana yeLanga eholayo. Kwaba khona abakholelwa ukuthi kungaba yinoma yiphi inkosana, indodana yeLanga capable, angazi ngizothini ngelokhuzana, efanelekile ngokwenza mhlampe nangokubuka kwabo, efanelekile ukuthi ingalihola ibandla, not necessarily ukuthi kube inkosana. So-ke kwabona-ke laba bahlukana phakathi, bahlukana kabili. Kodwa-ke laba benkosana ababanga strong, khona abantu nje abavele bathi bona kusukela lapho nje bathi bona bazostika ekutheni kufanele ube inkosana ehola ibandla. Kwase bakhona igroup eyaba active, le group eyathi kufanele ube indodana yeLanga regardless of ubukhosana nani nani. Iyona-ke igroup eyaba strong, ya challenge i-leadership yenyanga yezulu. Kwase kuba khona-ke abantu ebandleni abathi awukwazi ukususa umholi osesihlalweni without ukuletha i-tangible proof yokuthi wena ofuna ukuyisusa ukhethiwe obehola ibandla. So-ke lelo group-ke elaba yi-majority lahamba lalandela inyanga yezulu. Kuthe-ke inyanga yezulu ingekho, ngingakuchaza phambilini, sekuJudiya ihamba nomhlangano njengoba phela yayiyona umholi. Kwasale kuphakameni kwabekwa lo mholi engithe ile group eyayibelieve ukuthi ngaba umntwana weLanga regardless of ubukhosana bakhe. Basale bayibeka umholi ekuphakameni. Kwathi makuwukuthi inyanga yezulu sekufanele ibuye ize ekuphakameni, njengoba yayiphume khona ekuphakameni, ibuye ize ekuphakameni ngoDisemba izongenisa umhlangano kaJanuwari. Kwasho ukuthi-ke ayisavumelekile ukungena ekuphakameni, sekuze kwaliwa kwaze kwachitheka igazi. So-ke amaphoyisa-ke ayesethi-ke cha, ayisakwazi ukungena ngaphakathi ngoba kuzoba nokulwa, ayihlale ngapha ngakwabhekuzulu. Laba abama-rivalry
babe ngaphakathi ekuphakameni ngoba kwakune-claim yokuthi awukwazi ukhipha ingane kubo, okuwukuthi lo ophikisa ubuholi benyanga yezulu kukubo lapha ekuphakameni ngaphakathi. So kunoma wabo nezindlu zabo labahlala khona and the like. As much as nenyanga yezulu kwakukubo ngoba ukuphakama kwakuwumuzi kayise, nayo inyanga yezulu kwakukubo. Kodwa-ke kwaba nokuthi inyanga yezulu isinomzi wayo eNqayizivele. So-ke kwaba ukuthi-ke cha, inyanga yezulu ayingabe sangena ngaphakathi nebandla. Angazi noma yengavumeleka yini ukungena yona yodwa ingena emzini kayise, I'm not sure. Kodwa ibandla leli lilandela lingasavumelekile ukungena ngaphakathi ekuphakameni. Kwase kuthiwa-ke abahlale ngapha ngakwaBhekuzulu. KwaBhekuzulu-ke ngokuhlukanisa kwebandla ila okwakunamadokodo khona noma kwakunezindlu la kuhlala khona amalungu ebandla. Bese kuthi ngaphakathi kube la kuhlala khona umholi nala kusontelwa khona and the like. I-divider kuwumgwaqo, kuno-main road obheka eMtshebheni oyi-divider yalezi ndawo. So-ke kwabe-ke seyiphuma inyanga yezulu ngenxa yokuthi uBhekuzulu omncane ungakwazi uku-accommodate ibandla lalinayo ne-infrastructure ingekho yokuthi ingahlalaphi. Yayisithathwa inkosi yamaQadi yayohlala emzini wenkosi yaseMaqadini. Yabe sekufakwe icala-ke enkantolo lokuthi kukhishwe laba abantu abasekuphakameni ukuze kwazi inyanga yezulu ukuphindela khona iyohola ibandla njengalokhu ibiphume khona ihambe somhlangano. Wele-ke icala laba ne-opposition-ke bali-opposa laba basekuphakameni. Kodwa laba ababekholelwa ekuthenini umntwana ofanele ahole ibandla umntwana oyinkosana yelanga, they were inactive. Kangangokuthi yena lowo nkosana welanga wayengasohlangothini lwenyanga yezulu, in support of inyanga yezulu. So which rendered laba ababeyilandela inkosana inactive. Kodwa bona babekhona abantu babezibiza ngezipeletu. Angazi ukuthi ipeletu kwakusho ukuthini, ukuthi kwakune-effort abalifaka lezipeletu, I don't know. Kodwa babebizwa ngokuthi ipeletu. Kwathi-ke uma ngabe sekuhanjwe inkantolo phela isebenza ngobufakazi nane-authority and the like. Kwacaca ukuthi phakathi kwabo bobabili akekho ocomplya to i-protocol 293. Phakathi kwenyanga yezulu nalo indodana yelanga akekho complya nama-requirements ka-protocol 293. So-ke inkantolo yayisithi akwenziwe i-ad hoc committee ezongena esikhundleni se-advisory committee le kufanele ngabe iyona rationalizer ukukhethwa komholi. Kwathiwa kuzokhethwa 5 ngapha or 5 from both sides lawa abangayo. Bese kuthi uBishop Mkwena owaye umphathi wamabandla ayimele bese bayi-neutral person, naye ezoba yimember leli committee, shuthi uzoba 11th member yaleli committee abe umuntu o-neutral, ukuthi ma kungabe kuvotwa kuba nethayi yena iyoba i-tie breaker. Lokho kushiwo inkantolo yaseMgungundlovu ukuzama ukuxazulula lo mbango. Kwahamba-ke kwayovotwa, kwatholakala ukuthi-ke njengoba vele kufanelekile kunethayi, 5 ngapha 5 ngapha, so kune-draw. Kwase kudingeka uBishop Mkwena enze i-tie breaker, wayesevotela inyanga yezulu ukuthi inyanga yezulu akube yiyona eba umholi webandla.
kwase kuphindwe enkantolo ke kuyokwenziwa lokho kube i-court decision. Kwaba ukuthi ke kuthiwa inyanga yezulu kayiholeke on those basis. Kwabe sekuba ke nama-findings ukuthi uMkwena was not neutral. Kwakunobudlelwana ayenabo nenyanga yezulu before lokhu ukhetho kwaleli komiti. Therefore kwathiwa ke it could not be neutral. Ngamafuphi inkantolo yasisiresinda noma ihoxisa leyo decision. Kwasala ke manje kunento yokuthi ke manje akekho umholi phakathi kwalaba u2 okwazi ukubekwa phezu kwetafula kuthiwa uyena ofanele hole ibandla. So kuze kube manje ke kwaba naleyo tie between these two factions. Inyanga yezulu yayisigcina ke yakhe umuzi wasebuhleni ukuze phela iphume embeka ngoba kuyacaca ukuthi ukuphindele kuphakameni ngenhloso yokuthi iyongena ngaphakathi la bekuhlala khona umholi inkosi ilanga is not possible ngaphandle kokuthi kuliwe. Iyahamba kuyokwakha umuzi wasebuhleni. Kunestory ke sakhona esithi umuzi wasebuhleni wakhiwa kanjani. Kukhona inkulumo engeke ngayenza ngaphambilini mhlawumbe ufuna ukubheka lokho angayobheka. Khona la inkulumo ekhona ngendaba umuzi wasebuhleni as umuzi webandla. Kutheke manje inyanga yezulu sihola ibandla sikhohliwe indaba amacala. Yona ine custodianship yokuphakama under uBhekuzulu. Laba abakaPhasha bene custodianship yokuphakama ngaphakathi. So ke yahola inyanga yezulu up to 1989. Inyanga yezulu ihambe ngoSeptember, not up to 1989, ihambe up to 1995. Inyanga yezulu ihambe emhlabeni ngo-1995. Njalo ngeke ngibe nakudideka ngithi 1989 kanti ngisuke ngisho i-age yayo ukuthi by that time yayina 89 years ngesikhathi ihamba emhlabeni. Kodwa yona ihambe ngoSeptember ka-1995. Kuthe ngoSeptember 1995 mhla ifihlwayo ngomhla ka-8 October kwase kuqhamuka uNgcobo uRogers wathi uthunywe inyanga yezulu ukuthi azosho ukuthi umholo ozolandela kuzoba eMvishembe obese affectionately known as uThingo lwenkosazana, owayindodana yokuqala yenyanga yezulu and only surviving son yenyanga yezulu. Kwaba ukuthi ke kuthiwa uyena inyanga yezulu ishiye yena uthi uyena ozohola ibandla. Baba khona ke abathi baphosela inselelo uThingo lwenkosazana ukuhola kwalibandla njengonkosana uNyathikazi. uNyathikazi obunye wamadodana enkosi ilanga. Wakwaliphosela enkantolo ubuholi beyoThingo kodwa kwaba noma ngizothi mediation kodwa kwaba nesimo sokuthi kube ne-out of court settlement. Indlela ethile abaseklisha ngayo and that the matter was withdrawn from court. Laqhubeka ke uThingo lwahola ibandla from 1995 up to 2011. Sehola ibandla ke manje lasebuhleni sebekhohliwe ibandla lasephakameni. Noma i-tension leadership yakhona ingakapheli ngoba ayikaze ibe ne-resolve. So akathi nje udaba lusepending lwendaba ye-leadership njengoba ngishilo ngathi ibandla likholelwa ukuthi umholi munye ababaningi abababili. Njengoba ngishilo ukuthi kwakunenkosana yenkosi ilanga nayo okunabantu ababeyikhonza.
njengokuthi uyena ofanele uhola ibandla. Kodwa ayikaze ibe sesimeni sokuthi nayo isembangweni yalaba abantu ababili ababangwayo ibe ngesithathu. Cha. Yayinisupport ithi inyanga yezulu kangangokuthi abaningi babe nebelief yokuthi uma kuhamba inyanga yezulu iyona yothatha over ibandla. That was a belief yayikhona. Kangangokuthi khona abanye amongst laba bagcina ababe naleyo belief yokuthi uma ihamba inkosi uma ihamba inyanga yezulu uzohola ilokhuzana. Unfortunately asazi noma kwakuzokwenzeka noma kungeke kwenzeke. Unfortunately inkosana yelanga yahamba kuqala kunenyanga yezulu emhlabeni. Yahamba kuqala kodwa ihambela ngaphansi kobuholi benyanga yezulu. Into eyayenza ukuthi kube nebelief yokuthi uma ngabe ihamba emhlabeni inyanga yezulu yona inkosana yelanga nezohola ibandla. Kwawukuthi inyanga yezulu kwakuvamise ukuthi njalo uma ngabe kuzovalwa uJuly ihambisa imigidi emzini wayo inkosana le. Kwakunomzwayo lapha ngakoBhambayi. Kwakunomzwayo lapho inyanga yezulu yayivamise ukuhambisa khona imigidi uma kuzovalwa uJuly. So lokho kwadala ibelief yokuthi khona ekukhuluma inyanga yezulu sakhe in terms of future leadership. Kodwa ke yahamba kuqala ke inkosana yelanga kunenyanga yezulu emhlabeni. Kuthe ke mayisihambele inyanga yezulu sekuphakanyiswa kuThingo ukuthi lona ozohola ibandla. Lakho ke seyichallenge ubabunyathikazi kodwa ke that was not successful. Lahola ibandla uThingo kwaze kuba u-2011 March 28 luhamba emhlabeni. Luthe malubekwa uThingo ngo-April 3 ka-2011 kulindeleke ukuthi ke kumenyezelwe ukuthi ubani umholi ozolandela uThingo. Kwabe sekusuka isiphithiphithi la khona inkosi yamaqadi yamemezela ukuthi iyona ezomemezela umholi noma ubani omunye okhona onesimemezelo akasilethe kuyena ngoba uyena ozomemezela umholi. Akekho omunye ngoba la ebuhleni umuzwa wenyanga yezulu nezingane zayo. Yasho njalo. Yakhuluma ke nje izinto eziningi I'm sure ukuthi zikhona kuma records. Ufuna ukuzaza ngayi tracer uzoyithola. Akhona ama video njoba kwayiwe enkantolo nama court record. Kuthe-ke uma isimemezele kanjalo inyanga ilokhuzana inkosi yamaqadi ukuthi ubuholi buzophathwa indodana yoThingo endala eyaziwa njengamanje ngokuthi uNyazi. Ngokuhlonipha abalandeli bayo kuzogcina lapho ngibize nje kanjalo ngithi uNyazi. Kodwa yena wayibiza ngegama ukuthi yona ezohola ibandla. Akashongo-ke ukuthi uthunyiwe ukuthi esho njalo. Wathi usebenzisa amandla akhe njengenkosi yamaqadi. Njengalokhu wa-allege ukuthi noyise inkosi uMzonjani yamaqadi iyona yabeka inyanga yezulu esihlalweni. Of which is not true. Njoba ngike ngasho ukuthi kwamenyezelwa ngesikhathi kufihlwe ilanga ukuthi kumemezela umfundisi thizeni owayekade ephethe iprogram ukuthi ibandla lizophathwa inyanga yezulu. Ukuthi kwaba i-decision yomndeni nabefundisi. So kwabeke sekuthi mayesiqeda Nkosi yamaqadi lokho kumemezela kwase kusukunyiswa ummeli woThingo
umnumzana uButhelezi okuyena owayekade lawyer noma legal representative yothingo since lwahlala esihlalweni kuze belihamba emhlabeni. Wayesefunda incwadi lommeli othi ibhalwe uthingo embhalela encwadi eyayibhalwe ngesandla salothingo othi wayethunyelelwa umshumayeli uSibisi owayunobhala webandla ngesikhathi sothingo. Lapho leyo ncwadi khona yayikhumbuza uButhelezi ngama-engagements abawenza ababanawo ngo-2000. Lapho uthingo lwalazisa ummeli walo ukuthi aluphilile kahle. Uma kwenzeka lokhu kugula olugulisayo kulehlula, ucela ummeli ammemezelele ebandleni ukuthi umholo ozolandela kuyoba imisebe yelanga. Naye wambiza ngegama, ngicela ukuphakamisa ukuthi ukuhlonipha abalandeli bakhe naye ngizombiza ngemisebe yelanga because he was affectionately known as imisebe yelanga. Wambiza ngegama kummeli, wachaza-ke ukuthi what happened, ukuthi ngo-2000 uthingo lwafika kuyena lwazobhala i-succession ukuthi ubani ozoba umholi olandelayo in case luhamba emhlabeni, year 2000. So kwaba ukuthi-ke kushuthi kucaca ukuthi-ke manje kunabaholi ababili sebemenyezelwe kodwa iposition iyodwa okufanele bahole kuyona, kufanele bahole ibandla lasebuhleni, ibandla beliholwa othingo. Well-ke ngoba imajority yabantu yakhombisa excitement yokuthi ifuna ukulandela indodana yothingo, lo obemenyezelwe ummeli wabesethatha udaba elifaka enkantolo yaseThekwini eHigh Court ukuze iHigh Court ibe umlamuli. Laqulwa-ke lelo cala iminyaka impela ngithela ko-6 liqulwa, kwabe sekuphuma i-judgment ngo-October ka-2016, i-judgment ethi umholi webandla lasebuhleni imisebe yelanga. Yabuchitha ubufakazi beqadi ngoba nalo la confirma ukuthi cha lalingathunywanga othingo kodwa layithathela nje lawo mandla ngokubuka ukuthi-ke lona li-aligned ekuthenini umuzi wasebuhleni umuzi wenyanga yezulu. Well-ke kwathi makuphuma leyo judgment enjalo kwabe sebeyi-aphila laba bonyazi bayi-aphila leyo judgment, bayi-aphila Pietermaritzburg High Court. Lalalela lolo daba ePietermaritzburg High Court, ithe ingakaphumi i-decision, i-judgment kuthe ngoDisemba ka-2016, isinqumo siphume ngo-October 18. Kuthe ngoDisemba ka-2016 yaqala ukuhlabeka imisebe yelanga empilweni, yahlabeka yangaphatheka kahle. Lithe liqulwa nje icala ePietermaritzburg yayingasemnandi impela kangathi ayizange li-attend. Yayimele umfowabo, omunye wabafowabo okuyena wayeyimele lapho eyoyilalelela ehamba nebandla. Ithe-ke ingaphuma i-judgment i-judgment iphume ngo-2018. Ithe ingaphuma i-judgment ngoNovember 2017 yahamba emhlabeni imisebe. Ithe iphuma i-judgment ngo-2018
yaphuma imisebenzi engasekho emhlabeni. Now leyo judgment yase Pietermaritzburg Supreme Court yavumelana ne decision yaseThekwini noma kwaba ne split decision. Nje amajaji emathathu amajaji amabili avumelana ngokuthi ijudgment yaseThekwini icorrect. Iqinisile ijudgment yaseThekwini mayithi umholi webandla imisebe yelanga. Kwase kuba khona ijaji elilodwa elithi cha lona livumelani ne-judgment yaseThekwini yaba nephutha ukuthi ichithe ubufakazi beqadi. Hayi-ke ngokwe-majority decision ke kwasho ukuthi-ke shuthi imisebe iyaqhubeka iba umholi webandla. Baphinde badlulisa abonyazi balisa e-Supreme Court of Appeal eBloemfontein. Badlulisa imisebe ayisekho. Kwasho ukuthi-ke manje i-respondent kulolu daba sekufanele ube unkosikazi yemisebe ngoba imisebe yayimangale on his personal basis. Kwangamangalanga ibandla noma engamangalanga njengomholi webandla kodwa yayimangale on his personal basis. Kwasho ukuthi-ke kufanele-ke kungene-ke unkosikazi wemisebe kube uyena i-respondent esikhundleni sendoda yakhe. Uyena wese-instructor abameli kuyiwa eBloemfontein e-Supreme Court of Appeal. Ma ufika eBloemfontein sengohlo unyaka ukuthi imuphi unyaka-ke njengoba kwaku-2018 noma ngithi ngaphambi kobekiwe eBloemfontein kwathi uma kuhamba imisebe ngo-2018 May abantu bonyazi basebethi ngoba imisebe kayisekho sebeyi-replace yona ngokugcoba onyazi as advisory committee. Bethi bayi-advisory committee eyabekwa uthingo. So-ke bagcoba unyazi ukuthi lungene esikhundleni semisebe. Sebeyavuma ukuthi imisebe yayikhethwe uthingo. Ayisekho-ke emhlabeni kunokuthi ibandla lihlale ngenamuntu basebenzisa amandla eProtocol 293 ukuthi bagcobe unyazi. So-ke hayi-ke kuhanjiwe-ke kuwe eBloemfontein. Uma kufika eBloemfontein nayo iBloemfontein ifike isichithi silokhuzana saseMaritzburg, ijudgment yaseMaritzburg. Ichithe nje yonke ijudgment yaseMaritzburg, ichithe i-majority decision, ichithe ne-minority decision. Ibisivuselela i-judgment yaseThekwini ukuthi yayi-correct. I-correct i-judgment yaseThekwini ngoba i-judgment yaseThekwini yathi ebuhleni kusetshenziswa i-constitution not i-protocol 293 ukudecide about leadership. So i-protocol i-constitution yebandla ithi solely i-leader ekhetha ibandla, akekho omunye umuntu okufanele angenelele lapho, as opposed to i-protocol 293 ethi executive committee okufanele i-rationalize i-recommendation yomholi. Umholi uyarecommenda, executive committee it give to effect i-recommendation yomholi. So kanti i-constitution yona ithi nje phaqa umholi has got a final word nje ekutheni ubani ozosala eholi ibandla. Okusho ukuthi-ke it reverts back kwi-judgment yaseThekwini which kills off i-judgment yasePietermaritzburg, ultimately kills off appointment yonyazi ka-May 2018 because it is unconstitutional. Ayihambi ngokwe-constitution yebandla as per i-judgment yaseThekwini.
Hhayi-ke bayi-aphile futhi abonyazi noma unyazi luyi-aphile kungathi abonyazi. Unyazi luyi-aphile leyo judgment luyikhombe e-Constitutional Court. Bayisani bothi ne-Constitutional Court bothi inkantolo yaseBloemfontein yenza iphutha ngokureplace i-Constitution nokureplace i-protocol by i-Constitution. So ngoba i-protocol can only be undone by the court. Makufika i-Constitutional Court nayo i-Constitutional Court yavumelana ne-Bloemfontein ne-Supreme Court of Appeal. Kwaba ukuthi cha akukho la kuthiwa khona i-Constitution ilokhuzana i-protocol is undone. Kodwa kuthiwa i-protocol is not applicable ebuhleni because kune-Constitution elawula a-succession. I-protocol deals with the church entirely. It means the protocol ikhuluma ngebandla lisekuphakameni. So which means abasebuhleni sithi bengekho ekuphakameni cannot rule on i-protocol ngoba i-protocol also involve abantu basekuphakameni, of which they were not part of icala. So-ke kwaba i-protocol esebenzayo. So-ke kwagcina-ke kuwukuthi-ke i-judgment ithi umholi wasebuhleni imisebe yelanga as a final judgment. Mind you, imisebe yelanga ayisekho emhlabeni. Yathi i-Constitutional Court akumsebenzi wayo lowo, umsebenzi webandla ukubona ukuthi kumeneja kanjani ukuthi lo obekade respondent kulolu daba akasekho emhlabeni, usemelwe unkosikazi wakhe. So-ke ibandla kufanele libone ukuthi lizomisa kanjani lapho. Mhlampe-ke ake ngiye lapha ku-2008 kwabe sekuphakanyiswa laba engithe babelandela inkosana noma babhilive ekuthenini ibandla kufanele liholwe ngobukhosana, babe sebebeka indodana yenkosana yelanga ukuthi iyona okufanele ibe yilida yebandla. Bayiqamba-ke igama bathi uMdlwamafa, not uMdlwamafa, bathi uMahluleli. Igama lakuthi uMdlwamafa, bathi uMahluleli, ngiyaxolisa lapho. Okusho ukuthi-ke manje sewumholi wesigaki, usewumholi wesithathu. Inyanga yezulu njengamanje simelwe imisebe, uPhasha wasekuphakameni, bese kuba sekungenelela-ke lo uMahluleli othi yena ungena ey'cathulweni zikayise owayeyinkosana yelanga okufanele ngabe uyena owayehola ibandla. So abaholi sebewu-3 manje osekuyibona abakhontesa isihlalo esisodwa sikababamkhulu noma isihlalo esisodwa senkosi yelanga, sebewu-3. Angikusho ukuthi njengamanje ngizothi practically abaholi ibandla bawu-4 ngoba khona noNyazi. Nakuba uNyazi has been declared by a court as not a leader. That is a legal thing ke kufanele iqhubeke ndlela thizeni njengoba i-Constitutional Court yathi ibandla kufanele decide ukuthi liphuma kanjani kulento yokuthi imisebe kayisekho emhlabeni. So-ke should that's a pending story. Kodwa nje ngokwe leadership yebandla wesihlalo sebandla sikaBombela, abantu okuyibona abayi-contestation bawu-3. Nyanga elokhuzana imisebe esehlalweni senyanga yezulu, uPhasha noma ngithi indodana kaPhasha esesihlalweni sikayise, kube
eh Mahluleli othi usesihlalweni sikayise. So ke bunjalo ubuholi baleli bebandla nombango wakhona eh so far umi kanjalo lo mbango ngokwe legally angisho njalo ngokomthetho ngoba lo obunabaholi ababili wasebuhleni has been resolved shuthi sekufanele manje ku-resolve-ke ukuthi-ke laba bawu-3 ubani amongst them osesihlalweni senkosi ilanga. So-ke ngicabanga ukuthi-ke basesimeni sokuthi-ke kufanele kube ne-process yokuthi they must resolve this. Khona icala elalifakiwe ePietermaritzburg elagcina lingaphumelelanga lalifakwe kusenothingo. Angazi ukuthi-ke kumi kanjani ngoba yilona cala kwakufanele at least mhlawumbe ekugcineni likhiphe umholo oyedwa. Angazi noma sazo-resuscitate-wa noma kunjani kodwa angifuni ukungena lapho linabanikazi balo siyokhuluma ngalo mhla langena. Kodwa-ke kumi kanjalo in terms of i-leadership and succession yebandla lamaNazaretha elasungulwa uBombela ngenhloso yokubuyisela abantu ebuholini noma ekulandeleni uNkulunkulu. Inkosi ibuseni kuzwile.